sawubona. Wamukelekile kumnikelo. Namuhla, ake sicabange amazwi kaJesu akuMathewu isahluko sesithupha, ivesi 17, lapho ethi, kepha wena, nxa uzila, gcoba ikhanda lakho, ugeze ubuso bakho. UJesu ukhuluma ngomkhuba wokuzila ukudla, isiyalo esingokomoya esibonwa amakholwa amaningi. Ukuzila ukudla kuhilela ukudeda kokuthile, ngokuvamile ukudla, ukusondela kuNkulunkulu ngomthandazo, ukuphenduka, nokufuna intando yakhe. Nokho, uJesu uxwayisa ngokushintsha ukuzila ukudla kube umbukwane wasobala, njengoba kwenza abazenzisi besikhathi sakhe. Babengayinaki imikhuba yabo evamile yokuzilungisa, babonakale bedangele ukuze bathole ukunakwa nokuthuswa abanye. UJesu usimema ukuba sisondele ngokuzila ukudla ngendlela ehlukile. Useluleka ukuba silondoloze ukubukeka kwethu kwangaphandle njengenjwayelo, sigeze ubuso bethu futhi sigcobe ikhanda lethu. Lokhu akukhona ukufihla iqiniso lokuthi sizilile, kodwa kumayelana nokugcina ukuthobeka nobuqotho ekuzinikeleni kwethu kuNkulunkulu. Ukuzila kwethu ukudla akumele kube ukwenza abanye bakuthakasele, kunalokho, kufanele kube ukubonakaliswa okujulile komuntu siqu nokuqotho kokholo lwethu. Ukuzila ukudla, njengoba uJesu efundisa, akuwona nje umkhuba wangaphandle kodwa isiyalo sikamoya esithobisa izinhliziyo zethu phambi kukaNkulunkulu. Kumayelana nokuma kwangaphakathi kwemiphefumulo yethu, ukufuna ubukhona bukaNkulunkulu nokuqondisa izinhliziyo zethu nezinjongo zakhe. Njengoba sizila, masikhumbule ukuthi uNkulunkulu uyazibona izisusa zezenzo zethu. Ukwazisa ukuthobeka nobuqotho ngaphezu kokubonisa kwangaphandle ukuhlonipha uNkulunkulu. Uma sizila, masenze lokho ngenhliziyo ehlanzekile, sifuna isiqondiso sikaNkulunkulu kanye nokuba khona kwakhe ezimpilweni zethu. Masigweme ukufuna ukuvunyelwa noma ukuqashelwa abanye. Kunalokho, kwangathi ukuzila kwethu kungaba isikhathi sokuxhumana kwangempela noNkulunkulu, isikhathi sokuvuselelwa nokukhula ngokomoya. Masikhuleke ndawonye. Baba osezulwini, sifundise incazelo yangempela yokuzila ukudla njengesikhathi sokuthobeka nokuzinikela okuqotho kuwe. Sisize sizile ngezisusa ezimsulwa, sifune ubukhona bakho ngaphezu kwakho konke okunye. Kwangathi ukuzila kwethu kungaba isiyalo esingokomoya esisondeza kuwe futhi siqinise ukholo lwethu. Egameni likaJesu, amen. Njengoba uqhubeka nosuku lwakho, sengathi ungathola ubukhona bukaNkulunkulu nokuthula njengoba uzila ngokuzithoba nangobuqotho. Manje ngicela namukele lesi sibusiso encwadini yabaseRoma isahluko se-15, ivesi 13, lithi, uNkulunkulu wethemba makanigcwalise ngenjabulo yonke nangokuthula konke ekukholweni, ukuze nivame ethembeni ngamandla kaMoya oNgcwele.